Izinduna zesizwe endaweni yakwaNyavu sifuna ukucaciselwa kabanzi ukuthi imaphi amalungu omndeni wakaMdluli ayekhona ke ngesikhathi kuhlela ukuhlehliswa esikhundleni wabe inkosi uSikhosiphi kabanga ubukhosi Mdluli ngoba zithi wonke amalungu omndeni ayengekho ngesikhathi kwehliswa futhi ke abazange babona lawo maminithi alomhlangano. Lezi zinduna zikusho lokho ngesikhathi zibize isithangami bezindaba ehholo lomphakathi eliseduze kwaseNdlunkulu yakwaMdluli lapho ke bezizocacisa khona ngesihlela ukwenza nokuqhubeka nokulwela futhi kubuyiselwe esihlalweni uMdluli. Zithe sazoqhubeka nomkhankaso wokuthi kubuyisele uMdluli esihlalweni sobukhosi izinduna zesizwe sakaNyavu njengoba zithe okwashiwo uNdunankulu wesifundazwe uSihlezika kwisithangami sabezindaba ukuthi ukhetho kwenkosi udaba oluphathelene nabomndeni osukuthinteka bona njengohulumeni ababandakanyeki. Lamazwi awehlanga kahle kulezi induna zesizwe sakaMdluli ezithe konke ezikwenzayo ukuqala kwaMdluli. Induna yesizwe uShoba uthe basazoqhubeka nokusebenzisana nomndeni wakwaMdluli kulolu daba. Sinenkinga masitshelwa omunye umuntu singatshelwa abakaMdluli okuyibona abaphethe thina. AbakaMdluli baqoqa thina batshele thina inkinga yabo. Thina siqoqa izwe lakaMdluli sitshele thina inkinga yalo izwe. Bathi kunabantu bakaMdluli abafe bezokhipha inkosi. Ngicabanga kunabantu bakaMdluli abafika bezokhipha inkosi. Kunale ncwadi besiyisayina attendance. Ebhalwe igama lakho, bhalwe inombolo yakho, uyisayine signature yakho. Abantu bandaba. Angithi uzikela la wayisayina ukukhipha undaba ezitha engaxhumene nabantu bakaMdluli. Thina asingeni endabeni yakaMdluli mntanami. Singene esizweni esiphethwe kaMdluli sihlukumezekile ngokukhishwa kwenkosi ephethe thina. AbakaMdluli abangaxazulula lenkinga mabezoqoqa isizwe bathi zinduna yiyekeni lento yithina esikhiphe undaba ezitha. Uma sizotshelwa omunye umuntu athi yena usayine ukukhipha inkosi khamba kachazela kabanzi ukuthi ungenaphi endabeni yakaMdluli ngoba yena kabuswa kaMdluli atshele mina engibuswa kaMdluli athi anginalo ilungelo lokukhuluma ngendawo engakheke kuyona. Kanti uShoba uthe umndeni wakwaMdluli wonke weseka inkosi eyehliswe esihlalweni. Lathi masehlela ngasengicela ukuthi umuntu okowakaMdluli akadumbalele ngaphezulu. Umuntu okowakaMdluli akadumbalele ngaphezulu. Osaphethwe uSikhosiphi kabanga ubukhosi akadumbalele ngaphezulu. Basukuma bonke. Ngazi buza umbuzo ukuthi ibaphi kanti labantu bakaMdluli abaya kosayina lapha. Mhlawumbe besizwami sayifuni attendance yakhe uzikalala la sayina khona signature nalabo abantu bakaMdluli asayina nabo. Khona manjalo induna uMzolo uthathe amazwi akumthethosisekelo wezindaba zokubusa ngokubambisana nomdabu wathi uyabafakazela kulokhu abakufunayo kanti uthe bona njengezinduna zesizwe abahambisani nokubulawa kwabantu nokucekela phansi kwempahla. Umthetho wobuholi nokubusa kwendabuko kwaZulu Natal 2005 umthetho ka number 5 ka 2005 uthi umndeni wenkosi ngokulandela umthetho wamasiko kumele amamukele njengenkosi lowo ohlonzwe umndeni wenkosi. Thina njengezinduna nje sisebenza ukuthi siyikhuze into embi phakathi kwesizwe. Umsebenzi wethu sidlala futhi elikhulu iqhaza ngoba lokho okubalayo inkosazana njengokusha kwenkantolo njengokubulawa kwankosazana uMdluli ngale akuyona into eqalayo la kaNyavu. Into nje ekhona icontinuous. Mangingabala nje kukhona ngisho ukholo okuphezulu obhubhile la kaNyavu. Kodwa siyakukhuza lokho ngoba sisuke singazi ukuthi ubani umuntu owenzele. Lezi zinduna zithe zisazohlangana nesizwe kezizwe ukuthi zifisa ukuthathwe ziphi izinyathelo njengoba ingakabuyiselwe esihlalweni inkosi abathi yehliswa ngokungemthetho. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uAyanda Dube ngikwaNyavu eMkhambathini.
Inhlangano kebhekelela abantu abahlukumezekile iLifeline ithi ke abalelwa kwaphezulu kwama500 amacala okunukubezwa kwabesifazane nezingane abawatholayo ngenyanga kwesifunda uMgungundlovu. Lokhu kushiwo ke umqondisi walenhlangano uMgungundlovu uSinikwe Ebiyela ngesikhathi ke ethula uhlu lwezinhlelo zokuqwashisa imiphakathi ngomkhankaso okulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane owaziwa nge16 Days of Activism for No Violence Against Women and Children ozogxila kakhulu emabandleni ezenkolo. Uzugxila kakhulu emabandleni ezenkolo umkhankaso wokulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane obungazwa njalo ngonyaka kusuka mhla zingama25 kuLwezi kuya mhla ziyi10 kuZibandlela. Inhlangano esiza abantu abahlukumezekile iLifeline ithi umkhankaso wabo uzogxila kakhulu kwizisulu ezihlukumezeka emabandleni kanti awuhlosile ngokuqwashisa kuphela kepha uzolandelela ukuthi kubanjwe labo abahlukumezayo. Kuye kwavela ukuthi abefundisi bezenkolo sebebandanyeke kakhulu emacaleni la kuvela khona ukuthi bahlukumeza abantwana nabantu besifazane. uLifeline eMgungundlovu district alone ngenyanga uthola amacala alinganiselwa ku500 to u600 amasha njalo ngenyanga abantu besifazane nabantwana abasuke behlukumezekile. Kulo nyaka ke kuye kwavela futhi ukuthi abantu abaningi abantwana abahlukumezekile amantombazanyana neminyaka la ko13 kuya kubantu besifazane abacishe befike eminyakeni ko40 bahlukunyezwa befundisi babo emabandleni laba khonza khona. Abefundisi babahlukumeza noma babadoba ngokuthi athube nombono ukuthi kunezimo ezomvelela ezimbi noma uye wahaqwa ngamadimoni noma njengoba engawuthola umsebenzi mhlawumbe engabathola abantwana mhlawumbe eyimweni zakhe kwi-relationship kungahambi kahle ingoba udinga ukuthi yena umfundisi amthandazele. Yileyo ndlela ke ababadoba ngayo bebahambisa emakhaya abo la befike bedlwengulwe khona labo abantu besifazane nabantwana. Ubiyela uthe umphakathi wasemkhambathini usubike ngamacala amaningi okuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Namacala amaningi ke endaweni ekuthiwa isemkhambathini engaphansi kaMkhambathini municipality ongaphansi kaMgungundlovu municipality. uLifeline ke kulonyaka uzoya uqonde ngqo eMkhambathini la okwenzeka khona eziningi zalezi gigaba. Baningi abantu eMkhambathini abahlukumezekile already abangakhulumi ngakho ngenxa yokwesaba. So uLifeline uyalapha ufuna abaholi bezenkolo bezibandakanye nalo mkhankaso ukuze becacisele umphakathi ukuthi bona njengabaholi bezenkolo abahambisani nalolu dlame lasemakhaya nalokho kuhlukumezeka kwabesifazane yini le yenza ukuthi bona njengabantu abathembekile begcine besebenzisa amandla abo ukuthi behlukumeze abantu besifazane nabantwana. Kanti lo mkhankaso wesekwa kakhulu umasipala wakhona eMkhambathini. Sina sikwazi ukuthi silekelele ngama-resources, sikwazi ukuthi silekelele ngokumobilize ama-stakeholders ahlala kwi-LTT lokho sikubiza nge-LTT okuyi-task team ye-OSS. So that is where our involvement is ukuthi sizo-implement u-OSS, sizo-implement ama-programs aka-community services njengomkhambathini ukuthi kwazi ukuthi ama-stakeholders asebenza nabantu akwazi ukusebenza. Ephawula ngokuphepha kwezisulu zokuhlukunyezwa Ubiyela uthi akulula ukuqinisekisa ukuphepha kwazo ngoba kuyenzeka abahlukumezi baboshwe kodwa uma bededelwa ngebhayili baphula imithetho yayo yokuthi akumele basondele eduze nezisulu bafike bazilimaze. Uthi akulula ukudalula imininingwane yonke ephathelene nodaba ngoba ingabeka impilo yezisulu engcupheni. Ezindabeni z1 KZN TV kubika uAyanda Dube eMgungundlovu. Bahlaleli kwe-Ovaleni abemboni yezokucima ukomba kuleli njengoba kulendele ukuba umongameli wakuleli ehliseke isigaba sezwe enkulumeni azoyithulela izwe njengoba kubheke kuZibandlela Musa Mhlongo ukuthi bazosithoba amanxeba omthelela wokuvala kwezwe okuqinile okwenza bengakwazi ukudayisa ngendlela. Umhlongo usho kanjena ngesikhathi ekhuluma neziko labezindaba ngaphandle kwendawo yakhe yokudayisela ogwini eBoboyi. Umphathi wezamokuhle Tavern uMusa Mhlongo uthi kungangcono uhulumeni uma esehlisa isigaba sokuvalwa kwezwe aqinisekise ukuba uvula ingxenye yezinsuku ukuba bakwazi ukuhweba njengoba uma kuvaliwe bangatholi lutho oluxhaso ngomonakalo owenziwa ilockdown. Akusiphathi kahle thina abahwebi esidayisayo ngoba sidepende kakhulu kulomsebenzi kanti noxhaso alobi khona esilitholayo njengoba soke sivalile. Isikhathi esiningi lokwaqala lockdown kuvalwe isikhathi eside asange sisebenze kahle. Siyacela ukuthi uhulumeni mawuphinda kubuye lockdown kungcono kube nezinsuku ayikhethayo kungabe sekuvalwa nje unomphela
kube khona ayikhethayo sihambelana nesimo kodwa siyacela ukuthi basibhekelele nalapho ukuthi nathi sikwazi ukuthi sisebenze kuqhubeke umsebenzi. Kanti uBoy Mpisana uthi lokhu kuyisinkwa sabo futhi banabasebenzi ababaholelayo nezingane abazifundisayo ngemali abayithola ekudayiseni utshwala. Ijikile ngempela sikhalaza ngalo siphila ngalo akukho kunye esikwenzayo ngaphandle kwalo nijikile iyona ndlela esiphilisa ngayo. Manje sinabasebenzi sinezingane siyafundisa ngalo lejiki ukudla ngalo lejiki leli akukho kunye esikwenzayo sithembele kulona ukuthi manje uhulumeni mangabe ezoluvala yini yena ukwazi ukuthi asixhase ngayo sikwazi ukuphila sonke lesikhathi lesi azobe evalile ngaso. Usithembiso Ngaleka uthi ngeke bamphikise umongameli kodwa lokhu kuyabalimaza njengabadayisi. Angeke siphikise kakhulu uzokwenza ngoba phela ujwayele ukuthi akwenze. Kona kodwa ke thina abadayisi siyashayeka ngalendlela ekwenzeka ngayo. Ngoba manje asikwazi phela ukuthi siqhubeke sidayise kahle ngendlela eright ngoba manje kushuthi manje into eyenzekayo kuyamba on and off. Kanti manje nathi la sidla khona sithola khona ukudla. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSigananda Ogwini eSayidi. Ezamba phambili indaba namuhla iyasongwa eyamazwe aseAfrika eThekwini zishaya amakhala ke izinduna zakwaNyavu ngesobukhosi kanti ke ayanda ukudlwengula eMphithi. Lezi ke izindaba ze1 KZN TV ifunda lwasamukeliswa ngqulunga ngikubingelele mbukeli. Kulindeleke ukuba ke iphothulo kusasa inkonference esuku eziyisikhombisa ebizwa ke Intra-Africa Trade Fair okuhloswe ngayo ukuqinisa amaxhama okusebenzisana kwamazwe asezwenikazi ke laseAfrika ngokwakhe ubudlelwane kokusebenzisana kwezamabhizinisi. Sibalelwa ke ngaphezulu kwezikulungwane ezili10 ezivakashe ezithamelele enkomfa baba ke ngaphezulu kwenkulungwane eyodwa osomabhizinisi abakhangise ngemisebenzi yabo. Ibe impumelelo inkonfa obekuhloswe ngayo ukuqinisa amaxhama okusebenzisana emazweni avela ezwenikazi Afrika njengoba osomabhizinisi abakwazi ukukhombisa ngomsebenzi wabo bejabule kakhulu ngobudlelwane ababazi ukukwenza. I saw the trend abantu where they are taking izinto ezindala and recycling them. So sathatha ke tires, old car tires to start and make coffee tables lawa owabona phansi. So si designer wona and it has given us the unique products enizibona phambili. Ukuza kwethu apha kusincede kakhulu ikhulisa ibrand. We did a lot of networking. So safumana clients amacha, people abazithandile izinto zethu. So from there we got orders because sometimes omnye umuntu will like it in a different color or ngenye nje combination. So we were able to get clients amacha and we were able to connect nabantu outside of South Africa as well. So ivule nje amathuba amaninzi the fact that we are here. Ukuba kwami lana I can say ukuba kwami la like it's a privilege for me to be here because of like even though I've been not making that much sales but I can see that people they have potential with my work. They love what I'm doing. So then I didn't sell but I got orders whereby they will place their orders according to the way they will want their things to be. So then I will design for them. We do glass blowing. So basically, we mostly recycle glass. So we collect like empty bottles from your, like any empty bottle, as long as it's clear, we then recycle that, and then afterwards we melt it like in an oven called a furnace. Overnight we say up to 1,200 degrees Celsius, and then the following day we start then blowing it, shaping it. Obviously, you have to be very trained for it. I studied at the Tshwane University of Technology for 4 years. I enrolled for fine arts, and then I studied
actually glass was one of my subjects. So during the course of my studies, once I won the ESCOM Lighting Design competition, that really inspired me to want to pursue a career in glass. So ever since I then was done with my studies, I've been then producing glass. You know, like we have clients like your lodges, restaurants, as well as we do custom-made pieces. Like say maybe a client has something in mind or they saw some inspiration somewhere, we come and then we design and then we then make it for them actually. Eh? Le nkomfa idonsa amehla abantu njengoba ke zibalelwa ngaphezulu kwezinkulungwane ezili10 ezivakashi ezibuye emazweni ehlukahlukene kubalwa ke iGhana, iNigeria, iBrazil namanye ke amazwe avela eAfrika yonkana. Phakathi kwezinkampani ezikhangise ngomsebenzi wazo kubalwa ke neNyuvesi yaseBotswana enohlelo lwezobuchwepheshe okuhloswe ngalo ukuqeqesha othisha. It's an education technology company. We provide e-learning consultancy services, which is because we know that most companies were not ready for this. So we basically help the institutions, the companies on developing the policy. We also provide the hosting. We know that a person might have a course, he's trained, then from there they develop the course. Then how are they going to roll it out? Then we provide that environment for them to actually host their courses and they can be able to monetize. Also the whole support, the course developments. We help companies and institutions to convert their materials from the traditional way of offering them to an online delivery. So that's how we want to help our continent and our educators and our institutions. The program is focused on educators, on trainers. If you are to train these people, then you need to capacitate the trainers. We felt like the trainers are left out, the educators are left out. So we basically packaged for them to allow them to be resourced, to be trained, to be able to design their courses, because it is the instructor, the trainer, the educator who develop the course, who runs this course, and they need to have that expertise to be able to do that. So right now our primary focus with these two courses, the 3 weeks course and the 12 weeks course, is on the educators. In Botswana in particular, the platform itself is Botswana, some telecommunication companies, they have packaged their data to allow learning. So the program, the platform can still be accessed through that. I believe it's the same thing, that if we work with the African countries, with the education departments, we are able to convince them and also the mobile networks to allow the use, to allow the access through, for data, so that the learning never stops. Even if a person does not have internet, the data bundles that support learning should be there. It is absolutely imperative that as countries we must work together, especially in the area of trade, in both commodities and services. Because if you look at Africa as a continent, we are home to a whole population of 1.3 billion people. We are home to a potential big market that if we do a lot of trade within ourselves, we are able to build the momentum for growth that is required. And we begin to minimize on the trade that we're doing with the big industrialized countries. Because part of this problem of our structure of trade with the developed countries is that we export commodities, especially goods, very raw and non-processed. Now, if we're able to trade within ourselves, we will be able to exploit the whole value chain in terms of trade and process the whole chain of the values for our value chains of goods, so that we create the necessary employment, we're able to create more value from our natural resources. And at the end of the day, we grow together as Africa and get to achieve the 7% or more that is required for achieving the 2063 agenda of the Africa that we want by 2063. Ithimba lezindaba lithatha uhambo budebuduze nalapho beqhubeka khona lenkomfa ngenhloso yokukhulumisana nosomabhizinisi
abahweba ke emgwaqweni yaleli dolobha. Cha sibeka indaba ukuthi thina sikwenziwe yini singatshelwa la eICC sila iduze kangaka. Uhambe kotshelwa abantu bezizwe sikhona. Kanti nomsebenzi wase-ICC akuwona wala eThekwini. Ngezinye indlela ubandlululo lolo. Yini enifunayo noma ebenifisa ukuthi yenzeke? Besifuna phela ukuthi ufika abadayisi bezobuka izinto. Sihlela sinamali nathi nje la. Hayi uzohamba abantu bezizwe bezoveza izinto zabo la kuthina. Njengoba unebhizinisi lana uqhuba ibhizinisi lakho belihamba kanjani njengoba kulelo lonke nje leli vinje bakade kunomcimbi lapha eICC? Azasithola nje isente elihlaza. Kunenzani nje kanjani lokho? Usiphatha kabi. Ngoba nange COVID sasihlele emakhaya asitholi lutho. Nange sikhasa umlutho asitholi lutho. Sizinto esesiqhingini. Ulwazi besingenalo kahle kahle isikhathini esiningi besinokubona nje abantu bedlula befake lezi zinto eziziqhano lezidlengiswa la sibuze ke kubona ukuthi kwenzakalani kuleli atende elikhulu elilapha ngoba besingenalo ulwazi kahle kahle ukuthi yini eyenzakalayo. So ulwazi bese silithola kubo labantu abadlula bethi hayi lapha kunosomabhizinisi abakhangisa ngemisebenzi yabo. So lokho kugcine kusixaka ke thina ukuthi hawu njoba thina siseduzane nendawo futhi siseduzane nendawo kuyona yona eCity Hall kuyona abantu abaphethe iTheku ukuthi nje bawelelelanga kuthina ngapheshe besazise even nawo kama leaders ke ecommunity ukuthi asazise ukuthi kunesimo esinjengalesi njengabahwebi abahweba ngaphakathi la maphakathi neTheku. Engikucabangayo mina ukuthi indlela zokuxhumana phakathi kwama leaders omphakathi nomphakathi nathi ke njengabahwebo engizothi nje ngithinte njengo la eThekwini nje ngaphakathi sinale office okuthiwa business support. So engicabanga ukuthi into enjengalezi wona uvisa ukuthi sihambe ukulekha kwawo ukusebenza ukuthi ukwazi ukusixhumanise nezinto enjengalezi nayo ke marketing ke yeTheku engicabanga ukuthi iyona ke engicabanga ukuthi kulekha kubona abasebenzi bakhona ukuthi bakwazi ukuthi basondeze eduze kwabo kukhulunywe kuvumelwana ukuthi cha kuzoba nezinto kanje nobani abazoya kulezo zinto obani abangezukuya ngaziphi izathu. Njengoba ngisebenza la eBuko Fashion Brands yona inkampani yami engayisungelela yona siyathunga khona lana siphinde sibolekise ngezinto kakhulukazi izinto zemshado njengoba ubona nje nawe emva kwami noma ngingayazi nakhona angayazi kwagama lakhona angazi lutho ngayo ngenxa ukuthi ke besingazitshenwanga njenga osomabhizinisi abancane. So izinto eziningi vele ke hlezi sifihlelwa izibona sezenzeka ungazi yabo. Hayi ngoba namhlanje singakwazi mhlawumbe ungena ku social media mhlawumbe sizibheke izinto kwakhona ku social media sizazi ayiveli ukuthi afika kanjani ama event sikhona la eThekwini singosomabhizinisi abancane abasakhula nathi abafuna ukuthi nabo kusasa sibone siphezulu njengabo bona. So kusiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba shuthi lokhu kuzuza abantu abayi1 thina asizuzi lutho. Kube mhlawumbe ngitholile ithuba lokuthi ngibe khona lapha yana kule event eyenzakalile yosomabhizinisi into ebali engicabangayo ukuthi inetworking ibaleke kakhulu. Mhlawumbe khona abantu ebengizokwazi ukuhlangana nabo abasha mhlawumbe sifundisane ngebhizinisi ukuthi ngikhulisa kanjani ibhizinisi mhlawumbe futhi bengizophinde ngithola nama clients khona lapha yana ngoba njoba ngisho nje ukuthi la siyabolekisa ngamasuti ahlukahlukene siyabenzela abantu abahlukahlukene. So mhlawumbe ubithwe bengazi mhlawumbe khona abantu abeze khona lapha ababezofuna ukuthi sibagqokise kodwa angikwazanga ukuthola ithuba lalokho. Njengoba iZulu sithi kalikho sokala ngenasici abahwebi ke bathi bafisa uhulumeni axegise umthetho olawula ukuweliswa kwempahla njengoba ke kumba eqolweni. Njengosomabhizinisi besingajabula kakhulu ukuthi ama regulations athi ukuxegiswa so that imikhiqizo eyenziwe la eAfrica izokwazi ukuthi isecurate la eAfrica amanani angabi phezulu kakhulu as far as uku-exporta is concerned nalokushipha lezi zinto lezi. Into engathi ngafuna ukuyibona ukuthi at least if maybe singaba nabantu laba bazalana bazothenga ngama-bulks khona ukusupply ama-shop wabo if maybe khona abantu abanama-shop because I believe ukuthi like masoba supply ama-shop kuzoba khona lapho uzokhona ukwenza umsebenzi for abanye abantu abangasebenzi so that we can create jobs for young people. Yeah.
So because of if abantu abathenga ngama individuals ngama 1-1, sometimes it force me to work alone. But if in bulk, I can hire other people, young people, so then I can create jobs for them. I think rather than making this fair 2 years, it could be something that happens every year, because as you can see when you look around, there really is potential, there really is opportunities. So maybe we should make it a bit more frequent than once in 2 years or once in 3 years. Yes. uNeville Machi owengamele uhlaka olusizo osomabhizinisi abasafufusa ngaphansi kahulumeni uthi ke baseyingxoxweni zokuxegiswa kwemithetho yokuwelisa impahla. The Intra-Africa Trade Fair was a resounding success for our province of KwaZulu-Natal. I think the biggest challenge about imports and exports is the duty that is accrued. So if you are able to export your product made in KwaZulu-Natal with local products from KwaZulu-Natal, if you're able to export your product that is made in KwaZulu-Natal, that has all the contents, basically localized project, into the rest of the continent, you should be able to do that duty-free. And that's the intention of the Africa Continental Free Trade Area Agreement, because it seeks to encourage trade amongst African countries. At the moment, we really haven't achieved that because obviously it's early days, but we are hoping that in the next few years we'll get to realize free trade within the African continent. Inkomfa elandelayo izobanjwa ezweni laseCote d'Ivoire ngonyaka u-2023. Ezindabeni zwa KZN TV, kube kuNtom khona Vubu eThekwini. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-15.65 maqhathaniswa nedola laseMelika libe 21.12 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe 17.79 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe $1,858.01 i-ounce kuthiwa longahluziwe wona bo $81.24 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano yengamele ibhola lombhoxo kulelizwe i-SA Rugby kanye nomqondisi wayo uRassie Erasmus sebedalelwe ukuthi nakanjani bazozwakalisa ke isikhalazo zabo emva kokuba belahlwe yicala ababetheswe lona ke inhlangano esingethi ibhola lombhoxo emhlabeni iWorld Rugby. Lokhu kumayelana nevideo eyenza uErasmus ngemuva kokumdlalo wokuqala kweqembu lamabhokobhoko neBritish Irish Lions ngoNtulikazi kulonyaka lapho ke esola khona unompempe ngezinqumo ke ezithile ezithathile kulowo mdlalo. Kuleli sonto ke lenhlangano yengamele ibhola lombhoxo emhlabeni ikhipha ke statement idalelwe ukuthi ke ikomiti elizimele limtholeke necala kuwona wonke amacala ayisithupha abetheswe wona uErasmus. I-SA Rugby ke ihlawulise ke imali engaphansi kancane nje kuhafu wesigidi samarandi yatholaka nesixwayiso sokuphatha kwesabaqeqeshi abadlali nabo bonke nje abayingxenye yeqembu. Bukeleke nasi isimo sezulu sikalendeleka osukwini lakusasa. Bukelekile bezikuphathele zona kuleli sonto asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo impela sonto emnandi.